5 years. Nginobuhlungu engiphila nabo. Kungcono ungcwaba mina mzukwane kuthiwa kufika ihesi kwami ngokikiza. Ngiyangibona umama makufika ihesi kwakho uyakhala. Mina makufika ihesi kwami ngoba enkikiza. Ngoba ngithi ngiyabonga Nkosi ngaze ngaphuma ebunzimeni. Ngoba enkikiza. 5 years ngikhala. Angisebenzi ngashiya amabhizinisi ami yonke into. Angenzi lutho. Ngihlala ebusuku kusemnyango ngihleli kusofa ngikhala. Ngithi ngicela ngibuyisele ngicele ngisho umseshi ngamcela umseshi ngicela ungise kuyena Bukhulu seNingizimu Afrika sibingelele sikwamukela namhlanje sikhona la endaweni thizeni. Eke ngize ngisho ukuthi sikuphi size ngodaba la olushaqisa kakhulu umama unenkinga enkulu walahlekelwa ingane ngicabanga ukuthi 2021 mama ngothi 2021 kuze kube manje ingane akakaza ayingcwabe ihlele emakhazeni kodwa ke njengamanje sizothola udaba kuyena oluphelele ukuthi ke kwenzakalani isiphi isizathu sokuthi kuduka ingane kuthiwa ishonile kodwa kuze kube manje akangcwabeni mama sibingelele sikwamukela ngiyanibingelela ninjani kodwa ngiyaphila siyaphila nathi konje umama baba igama lami kuHlengiwe Ngcopho Hlengiwe Ngcopho mhlawumbe ma awuthatha usibeke odabeni oluthinta ingane ukuthi kwenzakalani ukusuka nosihlala kuze kube u2025 sola u2021 if I'm not mistaken ube 2025 awazi ungcwaba sicela usiphathe usibeke ingane yalahleka ngo2021 February iphuma esikoleni kuthiwa ke masizwa ngezingane kwafika umuntu oyehamba ngemonto uMercedes zimile ingane erobotini ziselinde itransport wayithatha ke ingane wayifaka emontweni zafika ke ingane ekhaya ke zazosibikela ke ezomakhelwane nezendawo ngoba ziyangazi nje nginamabhizinisi endaweni ngiyaziwa zafika ingane zazositshela ukuthi kufike ubaba kaXolani wazothatha ummeli esikoleni bekwenze njani na ziyasho ke ingane zithi kwalahleka ifoni esikoleni ngolesihlanu wafika ubaba kaXolani esikoleni wazofuna ifoni yakhe kummeli wamtshela ke wamshaya ngolesihlanu wathi angabuye esikoleni Monday engayiphethe le phone zithi ke ingane ufikile ke wamthatha wamfaka emontweni bezitshele ingane ukuthi ke uza la naye mhlambe la kumina la esitolo uzobuza ukuthi ummeli ushilo ukuthi untshontshe ifoni ngicela imali engaka ngefoni yengane yami sasuka ke lapho ke nezingane ke sacela ke enganeni ukuthi sicela ke sambeni ke semaphoyiseni nochaza lonke lolu daba ukuthi kwenzakalini ngoba asazi phela ukuthi into enenza ukuthi ubaba wengane angezi kuthina zokhuluma nathi njengabazali avela ayithatha ingane ayifake emontweni ahamba nayo sahamba ke sawuvula iqala kuze kube namhlanje ke ingane ke ayikho yalahleka kanjalo ke manje ke ngidideka la ukuthi khona ma iyathatha but usuthola kanjani ukuthi ke isemakhazeni ishonile sayi sisuke ngalelo langa ngithi zifika ingane ke zisitshela ukuthi ingane ithatha ubaba ummeli uthatha ubaba kaXolani sihambe ke semaphoyiseni sikuvula iqala ukuthi ingane ilahlekile sivuke ngakusasa ke futhi sihambe ke siye elokhuzeni esikoleni ukuthi kuthisha omkhulu masifika esikoleni sifika uXolani nango simbuza uXolani upho ummeli athi bamthathile bayako naye kwenye indawo ngase Richmond Farm bebobheka wayithathela ifoni ingane yakhe lo muntu athi simthathile saya naye ngala eRichmond Farm besiyobheka esikhombisa la idayise khona ifoni wabaleka kummeli hayi ke kuvula iqala ke aboshwe kuXolani mase kuvula iqala ke bese seke yaqala kamaphoyisa ayafuna kafuna ingane uma sefuna ke ingane amaphoyisa ke sizwe ngamaphoyisa emva ka 3 days 2 days athi kunesidumbu esitholakele eMsunduzi athi ke kuyasolakala ukuthi lesidumbu engathi esakhe ummeli asheshisa amaphoyisa ngamandla ahambe ayokwenza iDNA test ithi DNA test yami yabuya within 1 week mayibuya within 1 week bathi kunesidumbu ke lapha esitholakale lesi sidumbu ke sitholakala ukuthi ke esakhe ke ummeli kuthe kusanjalo kumphenyi baphenya abaphenyi sathola ukuthi igebe ngalelanga zithatha ummeli esikoleni kwakukhona umuntu oyiphoyisa lapho ngalelo langa itheke mase sekubuya iDNA sengithole nanokuthi ke njengoba ingane ilahlekile nje bekunomuntu oyiphoyisa lapho owayekhona lapho ngathi cha ke iDNA ngeke ngisakwazi ukuyithatha ngoba isumadida ke lento ngoba kunanephoyisa elali khona ingane ithathu ngeke ngisasithatha ke lesidumbu ngoba ingane intshontsha ifoni ingane yathathwa ingane yashawa
ingane yashiswa ngefoni nje. Yileyo nto into esimise ukuthi kuze kube lesikhathi ummeli uhleli kuthiwa umzimba wakho lapha emakhazeni awungcwatshiwe. Ngathi-ke mina-ke ngizozenzela mina i-DNA ngoba angikholwa ukuthi ingane na-16 years ungayishaya uyibulale bese uyoyishisa ngefoni nje kuphela, ngoba kwafana phela ubaba mangabe ukuthi ummeli untshontshe ifoni yakhe afike ashathi ecela ngiyikhokhe, ngangizoyikhokha ifoni, ngangingaboleka nemali ngiyikhokhe ifoni. Kodwa ukuthi usengaze afika amshaye aphinde futhi ambulale aphinde futhi azaze amshisa, sase sithi njengomndeni-ke cha, sizoke sime lapho-ke sicela ukuthi ake kutholakale yena asitshele kahle iqiniso ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Okay, ma i-DNA senayenza nina izimndeni? Asikaze siyenze thina, yonke into yenziwa nje amaphoyisa. Mina ngakathinti lutho, angifuni futhi ukuphazamisa lutho olwenziwa amaphoyisa. Okay, i-DNA le yabuya yathi positive, Yathi akuyena, yathi akusiyena, athi akusiyingane yakho. Ngathi-ke mina nina-ke nithi bathi bona iyona. Ngathi mina kulungile vele, angiyifuni engizoyenzelwa amaphoyisa, ngizozenzela mina. I-DNA ibuye ithi negative, Yebo. kodwa amaphoyisa athi Athi wona bona iyona. Yebo. Asho kanjani ukuthi ithi negative, athi amaphoyisa akaze nibasho mhlawumbe ukuthi uzokwenza i-DNA kwesibili? Bahambile bona bayenze kwesibili, bazenzele bona yesibili. Ngathi mina cha, ngisafuna i-DNA nje engizoyenzelwa yini. Oh, bayenza kabili. Bayenze kabili he. Bayenzile. Bafike bayenza yokuqala bayenza yesibili. Yebo. Basibuya ke lesibili, yona ke lesibuyi sithi positive. Yebo. Okay, sebezoyenza kwesibili bathatha namasempuli kuwena ukuthi bathatha amasempuli. Mina amasampuli bathatha kanye eyesibili, la sampuli enye yesibili angiyazi bathi basebenzise yona le sampuli endala. Kwasho ukuthi nje indaba ye-DNA into nje engingayihlangani nje nayo. Ngathi nje kulungile yenzani nina yonke into lo yamzimba olapha ePoundtown mina ngizowuthatha esegwetshiwe lo muntu. Ngifuna ukuzwa kahle kulo muntu mina. Ngihleze ngibacela futhi ngithi ngicela ningiyise kena ngiyocela uxola angitshela ukuthi ingane yami wayibekaphi. Wayengaze ayishise ngefoni nje. Ngefoni. So ubaba kaXolani, cabanga uXolani. Yebo. Ukhuphi yena? Usejele baboshiwe ubaba kaXolani nephoyisa nabanye izingane eziwu2 basejele lokhu baboshwa umseshi waleli cala 2021 February ummeli ethathu August umseshi bese babophe bonke laba bantu bonke baphakathi ejele lokhu bahlala lokho. So umseshi uphi yena njengamanje? Ukhona umseshi ubhizi nalicala lo wayeliseshi icala iqaleni? Cha, owesibili lo oqala wazibulala, owesibili lo seliphethe icala. Ima kuyangideda. Oqala lo wayeliseshi icala wabopha labantu. Lo wayebulala akababophanga abantu. Akababophanga. Ladlula icala ladlulela eHigh Court. Lokho owesibili uyena ke lo sebabophile bonke ke. Bonke sebabophile. Bobopheni nike. Bobophe ukuthi yabona nje kusukela lo angithi ubaba kaXolani ubhutiwe bengatholakala. Yeah. Ubemfuna wazwamthola ngoAugust, wambopha ngoAugust 2021. Yebo, lokhu bahlala ejele 2021 bonke bo4 baboshiwe. Mina ngangilindele ukuthi mhlambe ngoJanuary February 2022 bazobe sebekhulumile iqiniso begwetshwe. Lokhu bahlala lokho ejele bahleli. Abakhulumi akwenza lutho. Mangifika ecourt icala kuthiwa liyahlehla. Mangifika ecourt bathi ama lawyer banawo. Lihlehlisa unyaka. Njalo sihlehlisa unyaka bathi ama lawyer banawo. Mhlawumbe okay. Kumele ufika nje kuthiwa liyahlehla. Kuthiwa liyahlehla. Masingama bethi lawyer akanayo kwesizikhathi athi ucela ibail ufuna ukuphuma. Lonto kade ngiyilindile ngifuna ukubuka umshushiso ozomkhipha ukuthi angamkhipha kanjani umuntu ofunwe 6 months efuna engatholakali. Ngefoni nje mina ngilindele phela ubhutiwe ukuthi ngizomfica kwakhe ngakusasa asho ukuthi ingane siyithathile yayapi bengithathele ifoni. Wabaleka 7 months efuna engatholakali. Waze waboshwa ngoAugust. Ngalindela ukuthi mina ke ngoba bonke ubufakazi sebukhona iDNA ayenzile amaphoyisa atholile isidumbu asembophile umuntu sefuna phela umuntu ambuza ukuthi iphi ingane ilokho ahlala ingane isidumbu sengane sihlele ePoundtown 5 years yilabo abantu baboshiwe bahleli ejele 5 years. Okay. So far kwenzakalani ngecala njengamanje sithi kulonyaka ke nje yini eyenzakalile okanye mhlambe after kuboshwa kwabo beside ukuhlisa kwecala kuphi okunye okwenzakalile ngecala? Okwenzakalile ngecala 2024 August 25 kwakufanele icala liqale itrial.
ayizange iqala i-trial kwathiwa kwathi umseshi ofakazi abekho. Ngacela kumshushisi wayephethe icala lami ngalela ngathi ngicela ngilinde ngiyobafuna ofakazi. Ofakazi into elula kabi iy'ngane zesikole za-2021 ngaphuma ngikhala e-court ngingazi ukuthi iy'ngane ngizoyithathaphi. Ngehla ngenyuka umashu wonke ngehla ngenyuka yonke indawo ngihamba ngifuna iy'ngane ngazithola iy'ngane. Mayithola iy'ngane zathi iy'ngane inkinga yazi ziyasaba lo muntu ziyamsaba uyabulala. Ngayibuza ngathi kanti lo muntu isikhathi sini manithi niyamsaba. Zathi we mama siyamsaba kodwa nanka ama-VN esingakwenzela wona. Iyodwa engiyitholile eyayinikelayo yathi yona ingeza. Kade ikhona-ke futhi enkantolo ilokhuzile ifikile yazofakaza. Kodwa lezi ezinye zathi nje ma siyamsaba uyabulala. Ngithi mina kanti ifoni kahle kahle lo muntu wayethathela ummeli noma kanti khona inkinga ebeninayo esikoleni beningabatshela ingane othisha ukuthi ninenkinga. Zathi nje iy'ngane siyasaba. Namanje lezo ngane ziyabaleka kumanje ayifuni ukuze court. Zithi ziyasaba kodwa uma ngabe icala kuthiwa liyaphela lipheliswa ukuthi ofakazi abekho cha ngiyocela nje futhi nina bey'ndaba ningifakele ukuthi iy'ngane iklasi la-2021 likhona liyasaba lize lizofakaza ngoba liyamazi. Ziyazi futhi ingane ukuthi ummeli uthatha ubaba kaXolani. Ubaba Xolani futhi wayefikile esikoleni ngokuthi kulahleka ifoni ziyamazi kodwa zinalento ukuthi ziyamsaba ukuthi zimsaba wenzani umuntu okanjani angazi nami. Ikhona eyodwa eboshiwe u-Andile Myeni ngafika kubo ngambuza ngathi Andile ummeli wenzeni? Wathi ma ngikuzwile ukukhuluma okhosini ummeli akathethelwanga ifoni. Lo baba lo uyasabeka ma uyabulala. Wajomba uthango u-Andile wajomba ithango wabaleka wathi ma into ezokusiza hamba uye emaphoyiseni. U-Andile kumanje akafuni ukusho ukuthi kwenzakalani. Uhlele ejele for 5 years. Andile Myeni uyazi ukuthi lo muntu wenzani. Uhleli 5 years uyasaba samfica eqhaqhazela wajomba uthango wangitshela u-Andile wathi lo muntu uhlala unomuzi eAvoca unomuzi ko-Hillary unomuzi kwaKondengezi unemizi yonke indawo nasemlazi kubo konke lapho imizi kubo kwenye indawo imizi yakhe nase-West Rich unokade nomuzi nakaMashu. Ziyamazi ingane zakaMashu lezi ey'saba engafuni ukuzofakaza zithi nje manje sikwazi hambe emaphoyiseni. Into esingafakaza nje ngayo la ukuthi sikunikeze ama-VN. Zanginikeza ama-VN nanka la efonini. Okusho ukuthi i-court mhlampe iziyona zofakazi ezobusebenzisa lo. Angazi ngoba bathi wathi umshushisi wami abafundi bofakazi funa umuntu azome ebhokisini zathi ingane ziyasaba. Ngicabanga ukuthi banayo into yokuvikela kofakazi entweni ezifuze lezi. Nginte ngikholela ukuthi yonke indawo naku kuneMadlanga Commission njengamanje ofakazi bathe bafuna ukubangaveli. Ngicabanga ukuthi nazi ingane bangakwazi ukuzenzela ukuthi mhlawumbe zikwazi ugcina zivikelekile zingavelanga ukuthi obani nobani abathi bona babona obani nobani abafisa akukho kwafakazi sofuna la icacile lento ngoba phela ubaba kaXolani uXolani uyena ofuna akhiphe ubaba wakhe. Kuthe he ubaba wafika wamthatha ummeli ngoba wayefuna ukuthi efuna ifoni. Iy'ngane ziyamazi. UXolani angimazi ingane yakhe angimazi ukuthi uphi. UXolani akaboshwanga ngoba phela uXolani ingane wafika warephothela ubaba ukuthi ifoni yami intshontsho ummeli. Ubaba ke wasasayolwa-ke elwela-ke indaba yefoni yengane yakhe-ke. Angimazi ukuthi ulapho uXolani. Ma wena ikuphi okunye ufuna ukusizakala ngako kulolu daba lakho? Mina kulolu daba la ngifuna ukuthola ukuthi iqiniso kwenzakalani. Ngifiselela ukuthi icala lihlale livele iqiniso bala ukuthi kwenzakalani ngoba mina la angikholwa ukuthi ingane yami bayibulala. Angikholwa nanamanje ikhona into eyenzekile la. Kodwa-ke ngokuthi umthetho wase-South Africa uthi ngijoba ngihleli 5 years ngilinde phela ukuthi umthetho uthathe indawo yawo. Akekho umuntu ongathatha ingane ngefoni ayibulala ayishaya ayishisa ngefoni. Ikhona into istory lo muntu lo ufuna angixoxele sona esinye. Ngingajabula nje mangezwe esinye istory. Ngibone futhi egwetshwa-ke ngalesi sidumbu-ke lesi abasitholile-ke eMsunduzi. So uma kwenzeka ma kuthiwa uyagwetshwa-ke ngalesi sidumbu mhlawumbe uzokwazi ukuthi usingcwabe sona noma? Angeke ngazi-ke sobonisana lapho njengomndeni ngoba phela ngithi funa senze i-DNA siyosibuka nginazo zonke izinto futhi abazange bangivumele lapha ePinetown ukuthi ngingene. Ngabacela lapha ePinetown ngathi ngicela ukungena ngosibona isidumbu. Mina ngumama ngiyakwazi ukubona umuntu.
azoba khona. nginazo izinto bathi nje bathi khona isikali yabo njengoba bethi khona isikali sinamazinyo ngiyawazi amazinyo engane yami banginqabela okokuqala ngafika bathi COVID bathi amanzi awekho okwesibili bafika bathi kunenkinga lapha ngingene bangitshela izitori bangishuthela ngathi sisalani kanjalo. Ningizimu Afrika lona daba ke lolu esikutholayo kwindawo esikuyona ngesiyimemezele ngomama njengamanje engakuveza ukuthi usephila ngokubhaca akavezi ukuthi uqhamuka kweyiphi indawo uhlala kuyiphi indawo ngila endaweni singesiyimemezele ukuthi kuphi la sibhaca khona naye la kwazile ukuthi asithinte khona sifike sikwazi ukuzoza udaba lakhe njengoba nami nje nami ngazi ukuthi ngizoluthini. Ngizoludedela kunina bakhona abafowethu abangilandelayo laba amaloya bakhona abafowethu abangilandela abamameli bakhona abafowethu abangilandela abaseshi bakhona abafowethu abangilandela abasebenza kwaParliament bakhona abafowethu abasebenza endaweni eningi kakhulu. Mina into engingayifisa ukuthi ngiyacela Ningizimu Afrika noma ngawubani ongakwazi ukudlulisa lolu daba lolu lize lifike la lifanele lifike khona eParliament bafowethu ngiyazi bafowethu bakhona baseParliament engiphila nabo abanye abasebenza khona eParliament abayinhlangano eziphikisayo abayinhlangano ezibusayo yonke into ngiyacela bafowethu nilisukumele lolu daba. Umama uneminyaka engaphezulu ko5 ngathi manje makuphela lo nyaka kulandela kwesithupha ingane akaza ayingcwaba akazenze lutho akavumelekile ukubona wona lokho masempule ekuthiwa khona aya exista. Ngicela nje bafowethu Ningizimu Afrika wonkana nilisukumele lolu daba ni engage kulona ligcina umama ekwazi ukuthola ubulungiswa abudinga ngoba uyasho ukuthi akakholelwa ukuthi ingane yakhe iyona lesemakhazeni akakholelwa futhi ingane yakhe iyona le ekuthiwa iyona ukuthi njalo ingane yakhe ishonile uzakholelwa ukuthi ingane yakhe iyaphila somehow kusamele kuphume iqiniso njengoba neza ukuthi umuntu okukhulunywa ngaye uyingozi engakanani. Ngiyacela nje Ningizimu Afrika niphume ngobuningi bethu sizame ukuthi si-engage lolu daba lolu kamama agcine ebutholile ubulungiswa. Abantu khona lokho makubaleka kakhulu ukuthi abantu baphume babuthole ubulungiswa. Ikona nje lokho ngikufisa ukuthi kuvele iqiniso ukuthi kahle lo muntu kanti wenzani ngoba phela manje mase ingane zimsaba kangaka nje ngokuthi nje ufikile wazothatha ifoni ezokhulumela ifoni yengane yakhe esikoleni kodwa manje ingane iyaqhaqhazela ingane yajomba ifence yakubo yabaleka yasiya yathi uyabulala. Ngiyayibuza Andile nihleli kanjani nomuntu obulalayo bengabatshela ingane oAndile uthi nje mangicela nje uhambe emaphoyiseni ngithe ngibona uAndile naye uphakathi udonsa u5 years kanye nalabo abantu akakhuluma ukuthi lo muntu benzani esikoleni uncamela ukuhlala ejele udele imfundo yakhe uhlele ejele kuzoba iphoyisa lona iphoyisa leli elalikhona ummeli ethatha uThuthukani udele umsebenzi wakhe for 5 years akakhuluma ukuthi uThuthukani iphoyisa afune ngabe liwumsizi wenkantolo ukuthi bahamba bothatha ingane kwakwade kwenze njani kodwa uThuthukani uyiphoyisa uhlele ejele for 5 years. Yonke lonto iyangihlukumeza ukuthi umuntu womthetho ufikile azothatha ingane yami alifuna ukukhuluma uThuthukani ufuna ngabe uyena siza inkantolo leli cala ukuthi liphele ukuthi bahamba bayoyithatha ingane lo akasho ukuthi ingane wayithatha wayishonisaphi phela. Kodwa namhlanje ngidonsa u5 years nje for into enganazizathu kangakho iyona lento eyenza ukuthi ibonakalise ukuthi lento khona into errong na esithekile kulento alikwazi iphoyisa lingadela umsebenzi walo ohlala ejele for 5 bahleli for 5 years bayihlalele nje. uThuthukani iphoyisa afuna ngabe ilona elisiza istate ukuthi kwenzakalani kodwa ingane isitumbu uhleli lapha emakhazeni yibona abancane ukuhlala lapha 5 years ofuthi okukhomba ukuthi kahle bebengahleli ngoba bebehleli ngoba bethi bazama ukuthi ngikhohlwe behlehlisa ithi lo yolufunda icala unyaka wonke bahlehlise bathi bafuna ibail ihlehlisa unyaka bebefuna ngikhohlwe ngeke ngize ngikhohlwe angeke nje ngize ngikhohlwe enhlobo akuyona inja le yalahleka ngeke ngize ngikhohlwe bebefuna ngikhohlwe ngoba njengoba kuthiwa nje ofakazi abekho liyaphela icala mangifika enkantolo ungaswela ofakazi besikole isikole sonke ngaba into ongayiswela kanjani leyo ngafika nje ecourt kuthiwa nje icala liyaphela kalula nje kanjalo liyaphela icala ngoba ofakazi abekho izingane kuyimanje yena le ndaba emakade iphumile ku social media izingane igcwele ku Facebook zithi hayibo siyamazi thina lo muntu sibizeni sizofakaza asona isizathu lelo singaqeda icala oshuthi bebebhizi bezama into abayizamayo futhi laba bantu abasabi ijele abasabulutho angisazi isigwebo sokhishwa ijaji
imanti ukuthi siphi ngoba laba abantu abasabulutho abanandaba nalutho abanandaba ngisho nenhliziyo yomuntu 5 years ihleli nobuhlungu engiphila nabo kungcono ungcwaba mina mzukwane kuthiwa kufika ihesi kwami ngokikiza ngiyangibona umama makufika ihesi kwakhe uyakhala mina makufika ihesi kwami ngoba enkikiza ngoba ngithi ngiyabonga Nkosi ngaze ngaphuma ebunzimeni ngoba enkikiza 5 years ngikhala angisebenzi ngashiya amabhizinisi ami yonke into angenzi lutho ngihlala ebusuku kusemnyango ngihleli kusofa ngikhala ngithi ngicela ngibuyisele ngicela ngisho umseshi ngamcela umseshi ngicela ungiyise kuyena ngomncenga ngicela ngitshela ukuthi wayibe akulutho ngizofa wonke umuntu uzofa hlele emhlabeni nomphela ngiyacela ungicelela ukuthi uphi athi akusavumelekile manje mangabe uthi awusoyeka namabhizinisi uphila ngani ubaba ukhona osebenzayo nangayeka yonke into yami nginamabhizinisi ngashiya phansi yonke into ingqondo yahamba ade ingqondo yami ingasebenzi sebenza ukukhala amehla amawabona sabona hleze ngikhala mama asibambe ngiyabonga sicabanga ukuthi abantu baseNingizimu Afrika abalandela ikhasi bazoba nalo nabo ukuthi bafake ipressure ukuthi icala likwazi ukuthi lilungisekile yebo ngiyabonga ngiyakufisela mawuthi ubulungiswa ubuthole nami kubuhlungu ubuhlungu ukuthi ulahlekelwe umuntu okuwesi kakhulu ke makuthiwa ulahlekelwe umuntu uqede ungamtholi kubuhlungu ulahlekelwe umuntu wakini for 2 hours ungamazi ukuthi ukuphi ungawazi ukumfonela ungakwazi ukuthola lutho ngaye uma eselahleka isikhathi esingaka awutholi lutho ayikho into eqondile oyitholayo kuye kube nzima kakhulu ifiso sami nje ukuthi ngiyakufisela mama ukuthi ubuthola ubulungiswa icala leli ligcine likwazile ukuthi liresolveke ngiyabonga abantu baseNingizimu Afrika ngiyacela nilekelele nifake ipressure ku-justice system likwazi ukuthi leli cala lilungiseke ngiyakholelwa ukuthi akekho umuntu ongaphezulu ngalo umthetho ngiyacela nje bonke abantu abangifollowana nawo wonke umuntu ongakwazi ukuthi leli cala liphushe ngicela likwazi ukuthi lisolvekile siyabonga kakhulu ngiyabonga siyabonga kakhulu thank you